Nkulunkulu Nkosi yethu wamukele umthandazo wethu. Kungabi ngokusho kwethu kube ngokusho kwakho. Makube njalo. Amen. Ngesabatha lokuqala iphume entabeni umlando ayizange iye ethempelini inkonzo yasekuseni yesabatha ngisho ngoba sasikhona yabiza ingane yathatha ingane yakwabheka bezayo phesheya inkonzo yesabatha lapha yasekuseni wezwa abantu bethi awu nakho yeyambona. Yabona ukukhuluma iqiniso, abantu abakufuni. Sasemlazi lapha oNyazini lwezulu. UShembe akhuluma into engenzeki. Yabe sithi cha, akube khona nabavangeli bangizwa nami ngekho kuthiwa ikhona lapha emagcadini lapho basungulela khona basebegcotshwa ibonkosi. Sengize ngashadisa, sengiyakwazi ukukhuleka emzini wendoda, ngithi iyakhuleka intombi. Sengemukelile futhi nomakoti bengena emzini kababa, ngithi ziyakhuleka iy'nkomo. Umsebenzi wenyanga yezulu loyo engenzele wona. Ngiyacela Shembe isuse nenkani kimi ngoba ayingisebenzelanga lutho. Wesidubuka akazi uNkulunkulu umthanda kangakanani. Kusuka namhlanje thatha lezi induku oshaya ngazo abantu uyilahle, uthathele umlazi uziqoke, ngifuna ukusebenza nawe kodwa inkosi yamakhosi ngavuma ngomlomo, inhliziyo wayivuma kusuka endukwini. Ngathatha induku ngaphuma ngapho, ngicabanga ukuthi ngalelo langa bangakulwa nabantu, ngabuya induku yami ibomvu ithi shaya amakhanda abantu, kodwa uShembe ungitshelile ukuthi la makhanda abantu engiwashayayo uyofika ngale. Athi kubantu, hey, ngaloko niyakushemba, uShembe akaboni emehlweni naye banomoya nyana owungoma. Wathi uShembe akaboni emehlweni, anoza la kuthina sonqabela iy'nkinga zenu. Wathi uma uvala umhlangano kaJulayi, kuthathwa iy'moto kodwa-ke emakhaya, bathatha imoto yambeka e-Durban Station, wangayithatha iye eSouth wakwanga ngithi South, wathatha iy'moto eziya ngala ngaseStanger. Kunamhlanje alaziwa ithambo lakhe.